Afrika sanibingelela ngane zakwethu kuphi nakuphi lana khona. Belo Mduduzo ngomkhwanazi Sibongo. Ngizalwa uMashoba, intombi yakwaShoba lishowe embongolwane stilo. Uyaya intombi ezala mina yalapho ke engancela ibelelayo. Ngize ngibe njengoba ngingaka nje. Sivela kwinhlangano ibizwa ukuthi ithuleleni ngane zakwethu. Selishona ntambama nje selithambama ilanga. Ngihlasela nabo sisi nje. Kuthiwa kade bambe besifuna la basuka le kaMaphumulo. Abantu besimameke imbokodo bayakhala inyembezi abasakwazi nokudla ngisho ubuthongo ngokusho kwabo ngesimo ababhekene naso sokuhlukumezeka endaweni yakwaMaphumulo bazosishoka isigodi khona njenge-South Africa ke nesifundazwe saKwaZulu-Natal sonkana simelelene nohulumeni ukuthi sihlave sibhekiswe kubantu besifazane nezingane nabantu besilisa sokuhlukumezeka kwabo kufuneka sonke siphakame simelane nakho sikhuze umhlola sisikhuze lesihlava lesi nabo ke njengoba kanje usiza abaze ngalo ke bazochaza ukuthi beze ngani ngoba khona ukuhlukumezeka ababhekene nakho endaweni abakhele kuyona kaMaphumulo kodwa ke bazosho dadewethu sawubona ma yebo baba kunjani ntombi ngiyaphila baba ngicela usondeze lokho ukukhuluma nje semlonyeni igama bani ma nguphilisiwe bakaZulu enqobeni kaMaphumulo oh Mageba yebo ukwenze njani Mageba hey sibe nenkinga la savuka ngolunye usuku kukhona umfana olele oshayiwe sihambe sonke siwumphakathi siyobuka masifika sibiza iambulance sibiza amaphoyisa afike athathwe kumfana agcina athathwe umndeni wami esibhedlela wafika washona ke esibhedlela umfana manje umfana kusoleka ukuthi ubulawe umfana thizeni oyisihlobo sethu hayi ngokukuzalana ngokuhlala naye usamkelo ohlala kadadewethu udadewethu simakhise eduze kwasekhaya sinomama lo samkelo ke wakhulela khona lapha kadadewethu kwasithola isibongo thina singabakaZulu lo samkelo ke usole ukuthi yena obulala umfana ngoba bathi bambone ecuthile ngelanga lesigameko bafonela induna bayitshela ukuthi kunomfana ocuthile la mangabe kwenzeka kukhontenza la ekseni nibheke yena nangempela kwasa kukhona umfana olele phansi owayeshawe kabuhlungu umfana namashona engashongo ukuthi ubulawe ushawo ubani kodwa umphakathi wonke wasola usamkelo ke wabe sebaleka makufika amaphoyisa ezomfuna emva kwalokho kwabe sekufika amadoda nezinduna zendawo yaseBethe bathi bazofuna bazosikhapha ukuthi sekamfana bafuna sifike siphethe u5000 sazama ukuhlanganisa 5000 wangaphuma zahamba induna nami namadoda kayo kamfana oshonile masifika amadoda athembisa ukuthi kuzokhishwa lo 5000 umndeni wabo usucela ukuthi kukhishwe nezindleko ngoba kunezindleko zomncwabo kunezindleko zesihlangu kunezindleko zombuyiso amadoda athi ke asazobamba emhlangano ke yalokho kusho ukuthi nomndeni wami into edala kuziwe emndenini wami kungayiwa kulo mndeni obehlala khona usamkelo ingoba udadewethu obe umbheki kaSamkelo akaphilile kahle ekhanda udla amaphilisi engqondo so bathi ke thina sizingabameli bakhe ngoba siyihlobo zakhe udadewethu obe umbheki kaSamkelo manje sihleli kabuhlungu amadoda afika sonke isikhathi azofuna imali ekhaya asefika ikhathe eziningi ayasisabisa kunane video lapho besithembisa khona ukuthi kuzoshawa kuze kushawe ngisho nengane ekhasayo uma ngabe singayikhiphi lezi indleko ezifunakalayo uAnti lo uyalala engadlile athi aphekelela ekhaya mina la ekhaya ngeke ngafuna ngithathe ngikwathwala ekhaya kulethwa ukudla kulethwa umpe wakathi khakhama ngoba la ekhaya ngekho ukudla so ngikhuluma indaba 5000 ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi le ndaba 5000 uphuma ngoba usamkelo nathi maningi amasela ezweni ngisho eThekwini siphila nawo amasela kodwa ekugcineni kuyiwa kulo muntu uzofuna ko5000 ngezathu sokuthini ukuthi isela awulizala ukuthi ngizalisela namhlanje kuyazenzakala usamkelo futhi akena wala ekhaya nasezathu akena khona la usho abantu babafika bacela indawo ade abayizihlobo noanti la edeneni ngoba ngihlala owakho kulungile anti kodwa bangimuthi ukufuna lalela wesisi lalela ngiyayizwa inkulumo yakho ake sisho kanjena ke sesiphuma sesihamba ake sithi ke mhlawumbe thina njoba sifika sithi sizokhuluma ngokuzama ukugula mhlambe wena ngesingawumubona njoba usukubaleka ke sikubonayo nathi mhlambe wena ngase kube mhlambe uyavumelana nokuthi mhlambe laba abantu okuyibona bona ababulawe ingane yabo
mhlawumbe ngase mhlawumbe ngabe uyasinika imvumo ukuthi cha bona beze la mhlawumbe bezoyibulalela na Mina ngoba ngikhuluma nani nje ngikhuluma ekuthana ukuthi u5000 awuzuphuma. Kancela ungiphendule wena Angilishoyo ukuthi kulabantu ngihamba nithi bathi abana awusibulala basibulala bangasibulala sinankinga. Sengisho ukuthi ningabatshela ukuthi basabana imali. Kodwa baba ukusibulala ke ngeke size siphike nokuthi ukuthi usevumile. Oh hayi bafowethu. Mina ngiyakhala angidingi inkulumo lengane le iqondene nami ngeke ngimlahle ngoba sonile. Manje sihleli siyasaba sesibuye emaphoyiseni izolo nje bekumhla ka22 sisemaphoyiseni kaMaphumulo. Amaphoyisa kaMaphumulo abashova enkantolo abashova emaphoyiseni inkantolo isaba emaphoyiseni amaphoyisa asaba emaphumulo bafike ekseni ngabo 8 baze bamba ngo5 bengabhaliswe lutho bengavulelwe icala benganikezwe protection order kwaze kwashona ilanga bekukhona nomama lapho umama akakwazi ukuhamba mangabe simlethe emaphoyiseni simqashela imoto besithi sifuna ukuvikeleka ngoba sinovalo lokusaba kodwa sigcine singalutholanga usizo emaphoyiseni nasenkantolo. Ubani inkosi eniphethe? uNtuli. Ithini inkosi yona? Angithi manje indaba iyidlule ezindoneni. Induna ebekufanele iphathele lo daba izama usixazulula. Induna nayo imdibe nalabantu abazofuna u5000. Induna iyona ethuma abantu Ukuthi abazofuna u5000. yebo. Induna ubani lesibongo? Ukhoza. Oh Mkhathini. Yebo. Uyena oyiphakayo la ngemuva. Awuyayiphaka ngoba uze watshela ngisho umphakathi wakuleya ndawo leya isigodi kushone khona umfana ngoba ngithi kunezigodi emakhaya. Watshela abantu besigodi ukuthi nesibhamu esibulala abantu ngoDisemba saphuma kumandla wasekhaya kadade wethu. Of which into wrong leyo. Ngawabikela amadoda amesekayo ukuthi usekhuluma iphuthu babanduna wathi nesibhamu esibulala abafana ngoDisemba watshela isigodi lesiyana esalaba balahlekela ukuthi isibhamu saphuma ekhaya kwamandla umandla uzalo dade wethu asamadoda azomkhuza amkhuza phambi kwami amadoda unduna wathi unduna angibengayibhebhezeli mina bengikhuluma iqiniso umandla wayesekhona ngaleso sikhathi wamkhomba wathi ngisho umandla lo ekhombisa abafana bakaNtomhluli nina besigodi ukuthi ngisho umandla lo mina ukuthi isibhamu sakhe esabulela abafana ngoDisemba. Wayekhona wasibona isibhamu undona. Besiqala ukuzwa ngalelo suku ukuthi kunesibhamu samandla esabulela abantu ngoba umandla kanaso isibhamu nomfana wabulela abantu boshiwe isibhamu washo ukuthi usithathephi besiqala ukuzwa ngonduna ukuthi esikamandla. Futhi unduna uXovizo. Uyalixova impela. Izwe lenkosi ubani? uNtuli. Manje njengoba nivimba thina sekushona ilanga nje benisuke nizofuna bani eThekwini kodwa? Besuke sizofuna usizo lokuthi mangabe ungasatholanga usizo emaphoyiseni lokuvikeleka ngoba bekufuna aqale khona enduneni isivikele induna ngoba iyazi induna sinalicala. Asalitholanga usizo enduneni nasemadodeni endawo. Sesihambile samaphoyiseni nasenkantolo nakhona safike sangalithola futhi usizo. Manje besifuna noma ubani ongasisiza sesiphuma ngisho nasokhozini sajikiswa kwathiwa kusangena. Nakho ke sesihlangana nobaba uMkhwanazi sesithi akasisize ukuze noma ngabe kwehlani njengoba besithembisa ukuthi khona ongasehlele kumbi singase sidutshulwe sife sonke. Mawukhona okusehlelayo ongconizwe lazi ukuthi sehlelwe yini ngathiwa savele kwasa singekho. Yebo. Yebo. South Africa ngicabanga ukuthi niyaluzwa udaba elivela esedini likaSizalibeko kamanje sazo-eda nodadewabo ukuthi ke kahle kahle akuyona into ethinta bona into ethinta omunye umuzi but ngenxa ukuthi umama walowo muzi ohlobene nabo sekuthiwa ke ngoba ngathi umama kulowo muzi uphumelele ikhanda but umfana usebalekile icala lithwalwe yibona bengahlangene nokuhlangana even nalo udaba sebekhokhisiwe ku5000 futhi zonke indleko zomncabo nokubuyisa ke umuntu obuyiswayo nje ukufana nesihlanga ngithi kuthiwa tholani lezo indleko nina kufika amadoda ezonisabisa ke ekhaya. Kulungile ntombi sawubona nawe ntombi. Yebo njani? Kunjani siyaphila? Siyaphila nathi. Ubani ntombi? Untombi kayiswa kaZulu. Zulu. Yebo. Nihlukumezeke ezweni leni? Sihlukumezekile kakhulu ngangokuba ngalusuku lolo ugogo wayefisa engabe singaqasha ama-quantum siqashe i-quantum sihambisana la khona e-police station ngoba ngosuku ngaphela sebefike kawu4 ekhaya
sebefike nje igaba zaba u4 befike Ufika ekhaya bani? ufika unduna namadoda sina okugcina ke bengikhona ke nami ekhaya ngoba bengiyakuzwa lokho bebefika la ku3 kodwa lokho kwesi4 nami bese ngikhona ekhaya kwenzeke nje ngikhona ngaba videorizer beza bangena ekhaya ngavideorizer ivideo sebehleli phansi bekhuluma besho ukuthi bazofuna u3000 ngoba u2000 ubuzohambile wona phambili kwathiwa enye sizozama ukuyigcwalisela month end uthi uphumile ku2000 babuyiswa yilokuthini na ngoba babethenjiswe indaba yokuphela inyanga babuyiswa ukuthi bathi bazwile ukuthi la kaMazulu okufuthi kusekhaya bazwile ukuthi kulotsholiwe indodakazi kaMazulu ingane yaMazulu bazofuna ukuthi kuqaliselwe ngoba bazothi kulotsholiwe kuthiwa even lade behlanganele khona beyamadoda before beze ekhaya kuthiwa khona wagagula ngisho imali kulotsholiwe ngaye ekhaya kwaphakamisa omunye futhi khona lapho wathi hayi seniyabheda mase nigagula imali nithi uMazulu akahlaselwe yigebengu nibezomphuca le mali seniyabheda menigagula imali kulotsholiwe ngamaZulu kuthiwa niyayazi kodwa seniyabheda hayi ugogo mebefika ekhaya uthi ugogo hayibo senginitshelile igaba zangaka ukuthi ningazi la kwama ngihlangene nodaba futhi angekho ngishishumi lo 2000 awuphuma ngakho utshele ko anti utshela kubantu utshele ko mama uthi umakadima watshela nangu mamncane siyamtshelekisa uanti akekho right uphila ngawo lempesheni uanti lo ubehla emzini ahlala kuwona wakhelwe omunye ubaba wakungakhona ekhaya emlungisela iroof abiza amanye amadoda amlungisela iroof ngoba iroof yakhe ibhede lala phela kuwe uyindvula mayinethi ingena yonke manje uanti unomxhaso wena yedwa endaweni ngoba uyahlupheka kodwa kuthiwa akateleka imali bayamtshela khona evidweni bese akateleka imali amazwi asho umuntu wathi osedale lezi ndleko uthi ngimlapha uthini esho la ufika samukela kuthiwa ziyafela zome sizombopha usamukela usimo egcineni lezi ndleko abakhulu ngaze ngifike ngithi mina bathi abantu bala ekhaya abangeni obe ngifike ngitshele one word ukuthi sebethaba ngeke abantu bala ekhaya phumani abasho njalo ngoba akukho ufuthi yabo nje ngifike one word ugogo kuphela lalela ke ntombi kunayo lalela ke mntana uyafana kwenzekeni manje nina ake ngicenga ugogo ke nina ugogo ke siyamtshelekisa mina yabanje mina ngiyamtshelekisa kanti asiyitholi ngiyamtshelekisa uani ntombi mina ngithi ekushiya nina incengana ugogo ukuthi ezame lo 3000 ngeke ngoba esho nje sengafa namanje uzwekhokha ngani imali la ebekhale umxhaso yena yedwa ngoba isimo sakhe siyabheka even endlini ahlala kuyona iEmt ayinalutho lomxhaso wasawakheliweke mawungena phakathi uEmt awunalutho phakathi lomxhaso kodwa uhlala phakathi awulala ngisho ekhethini kodwa uyalala phakathi lomxhaso Kufika amadoda afuna imali. kodwa afika amadoda afuna imali ugogo uyasho ukuthi angihlangene kodwa afikele ekhaya uanti awuzameke lo 2000 abanikeze mase befika ugcina ngesonto ukuthi bekumhla ka20 mebefika ke bathi ke awugqwalisa ukuthi ugogo nginamanje ngisashela lodwa ukuthi anginidingi la kwami futhi angizukhokha ngisho ngiyengikhokhe ngishishumi ngoba ngihlangene mina nalengane nami ngikhuluma ngoba ngisikhona ngithi mina hayibo ugogo ngoba ethi ngawuza ukhipha kulungile no anti futhi akanayo imali nawo 2000 bathi hayike kushuthi ke bayawubuyisa lo 2000 bawushiya futhi ngempela phansi bawushaya bawubala bawushiya phansi bathi ke abakamufi bazofika bezozibulalela ikhona ivideo bekusho lokho kuphuma emlonyeni womuntu samzamisa uanti ugogo akuyona inkinga umvezi samukela nathi sixakenile akuyona inkinga umvezi wayona le mali yatshale kwayimini ngihambe ngihambisa umcele emnyango lokutsheleka khulumelani phansi niyezwana lalela asenze nje ma lalela asenze kanje ngiduna le bona ngiyamakhulu okay sesihluleke nayo uthe khona 2000 njengamanje akawukhiphe ushiye la nisale nibone ngizonezela yobona uqondene naye akanike nina wona banike khoza sambeni manje banikeze Kwahleni Khoza. banikeze amasambeni Hayi Khoza. ya ayikho so Khoza. ayikho so Enzela mina nduna.
ayikho into esingayenza bafundisi umzamo siyawuzama awuvumi ongichaphela ngey'ngcili othi kade ngizololelwa sekufunakale ngithathele imali yababosa Phela ukuthi isigcino vele ukuthi umuntu ufanele ehambe la ekhaya ushiya sami. Sawushiya vele. Besivele kusenzisana. Udayisa nithathe nizo. Ngiyawushiya. Umuzi ngiyawushiya. Manje yini kufika amadoda ekhaya bayosongola kwena wona ekhaya. Ayingena nje lekhaya usongolo nanga lapha kubo zansi. So fanele imoto sihambeni sona sihambisa amaphumulo. Qala. Baye ngizobakhipha ngisho lokhunjana ngizovunza fanele lokhunjana unoba no. Uno. Indaba isazotrend hayi kancane isazotrendisa. Ukuthi senze njani? Asambe sonke nezingane zethu. Fonela vele amaphoyisa sambe Ngihleli ngiyahambe. sambe. Phela ngeke. Lengane le yakona ngisho yakhe ku-auntie lo. Lengane le eyala kwaganele khona u-auntie. Eyakhona kuyona ngisho eyakhe ke nayo u-auntie. Mana akusho ukuthi lapha into eyenzakalayo lapha esigodini isigodi Isebethe. lapho ke bethe ezweni lenkosi inkosi bani Nkosi uNtuli. inkosi uNtuli lapho umphembo usho ukuthi lapha ezweni sakhe into eyenzakalayo ukuthi makhona umuntu obulala umuntu umthetho ungathatha indawo yakho kube ukuthi kufanele kuyokhokha labo Kuyaqala ngoba nakhona nje nangu nje umfana ushaye 2. Asiphike isibhamu siphume kephi siphume ka-auntie. Kodwa sakhe lo mfana obalekayo. isibhamu sani manje shaya iwona oshaye 2 manje futhi NgoDisemba khona omunye hayi yabona sengikhuluma eziningi ke manje. mina fana kungidida mina wona mashine Cha. Le ndaba ayishoyo. Khona umfana oshaya abafana ababili ngoDisemba. Washangani? Ngesibhamu. Bala manje ukushaya sazi induku ukuthi ukuthi uyashaya. Ngesibhamu. Noma itemeni likhuluma bakamaphumulo ukuthi ukushaya. Asazi phela kusho ukuthi itemle la khona. Kuthiwa kuyashawa. Kuthiwa ushayiwe. Okay ya. Yebo. Wabadubula. Yebo. Bantu abawu2. Yebo. Wababulala. Yebo. Angazi noma kwafa yedwa yini kodwa okhona ofile. Okay. Waboshwa lowo mfana. Yebo. Isibhamu wayengene ekhuluma nalo mfana lo esithi kusole ukuthi uyena ubulele lo odala sihlaselwe manje. Isibhamu uyena wayemkhombi wayemdirector ngefoni lo owayoshaya lo 2 ngoDisemba. Wenzeni uThuli oshawayo? Wawuzomhlasela uzofuna intombi yakhe Masizwe. Bulala intombi nje. Yebo. Wangena ke lo endlini kaMandla lo kuthune isibhamu. Uhambe khuluma nefoni. Sikephi mfethu uyamyalela lo efonini ukuthi sikephi isibhamu aza afika sithathe. uMandla methi phapha yini lo ithatha yangaboni aphume lo aphinda abuye nesibhamu lo asifake khona endlini kaMandla. uMandla hamba obheka ukuthi ubuya nani lo yini laphume nayo aphinda abuya nayo la endlini. Methi uyabona uMandla isibhamu. Ahamba uMandla yosho ukuthi hayibo sengena ubani la wathatha isibhamu. Hayi uthi wayethi uyagqoka uyaphuma methi uthi uyaphuma nje sathi uyaphuma uphumele eminyango uyamlanda uthi uyokwenzakalani sakhala isibhamu uthi usakhala isibhamu. Usithathaphi Manje amaphumulo usithathaphi? Asazi phela ingane lezi sikhuluma ngazo la zincane kakhulu. Izingane zaqala zaqeqeshwe ehlathini. Afika amaphoyisa abamba uMandla lo ngane lesha abantu yasiyafona athi hayi ngilandena kuyena lo mfana akahlangene nalutho kodwa induni uhamba ithi lo mfana lo esimshoyo uMandla. Ukuthi uMandla akahlatshelwe ahla umphakathi manje ngento angayazi ngoba ingane yayiveza yona sekubanjwe uMandla yayiveza yona athi kunokuthi kuthatha umuntu onganaqala yaziveza yini induni ihamba ithi umfana sekhaya ingane kaAnti lo ngqongqonqo uhamba ithi uyena sinebhamu ekhaya kunebhamu ingane encane le usamukelo nebhamu ekhaya siphiki kodwa yena uyithathaphi obamncane uyithathaphi usamukelo uzoyincane ingane usamukelo mhlawumbe no 22 kuningabe kusamele kuphume kahle unebhamu okunyeke hayi asizazi zingasezizwe kodwa unebhamu funa asho ukuthi thatha funa sabona nje abantu akhiphe konke lobukhucukucu balapha yana ngoba manje sihlukumezekile ethene ekhaya asilali ugogo ukhala izolo ngimshiyethi uzohamba yela la kaStekeni uyasebenza nisamukelo asimazi ukuthi ngani uzokumina yasho ukuthi uyithatha usamukelo ngamaqala akazaboshwa akazaboshwa udumuthi angazi asazi
Usamukela kumala abantu kuningi kuphela kukhunjiswa ngeke sekukhiphe thina basofa. Usamukela kumala abantu yena ayikhiphele yena abantu abanika ibhamu. Ngamanje sinahlukumezekile thina. Sihlukumezekile kuhlukumeza ugogo ongahlangene nosamukelo manje. Sihlukumezekile. Nengakala ugogo uyakhala hi. Sinama video sinafika abantu ekhaya bathi bazosibulala. Sicela isize. Induna namadoda. Uma sithi thina usamukelo siyamazi ukuthi njengamanje singahamba simthole kephi. Cela ukudlala ivideo la kule camera. Hayi bazayifaka ivideo ungasazi. Sizayifaka ivideo izovela bayibonela abantu. Uma sithi thina usamukelo njengamanje njengoba kunecala nje siphicene sinjena sixabene sodwa manje na sinenkinga engaka siyamazi ukuthi ukephi asambe somlanda. Zithi induna ithi induna Yena uNtuli lo. uNtuli inkosi. Indaba ezitha. Induna ukhoza. Umkhathini. Yebo. Ithi induna mangithi mina kalando samukela ithi ngeke aboshwe ngoba akekho umuntu onobufakazi bokuthi samukela umbulela umuntu ngoba akekho ombonile. Sishutha asikho isidingo sokuthi samukela lando. Abakhathazekile bona ngokusamukela. Bakhathazeke ngokuthi thina sikhokha indleko. Usamukela uyatanasa simazi nothi ukephi njengamanje. Mhlawumbe saze wasuka lapho simazi khona ngabe simazi thina sithakalando. Amaphoyisa wanisiza endaweni yakini? Cha. Baphosa amaphumulo. Awasisi. Enza nalumbile namadumbela lapha enzani engasebenzi. Hayi angazi ukuthi enzani. Mina bekhona nje police station izolo bekiye mina police station ngihambe khona ngifika ekseni ngize ngahamba yebo bengika amaphumulo izolo besikhomba ngapha besikhomba ngapha. Siye ngapha kwathiwa silanda ugogo safona sahlala samlinda ugogo ekhaya esuke ekhaya waze wafika nakhona sefika ugogo abazange basivulise icala laba abantu laba basukule bavula icala sibathukiwe lavulwa eletha livuliwe icala ukuthi satshisiwe sine video lokho bekusho ukuthi sizobulawa kuze kubulawe nengane beyikhomba ingane bona banabo nobufakazi bokuthi bathukiwe kodwa balivuleliwe icala manje usamukelo nifaka enkingeni nini usamukelo losifaka enkingeni udla umuthi nisamukelo asazi noma uyawudla phela umuthi ngoba usamukelo umdlemba kahlali khona lapho kasisila esimazi khona akhulele khona kahlali lokho nje bamfundisa ibhamu ehlathini wahlala emahlathini ke naye manje bafundiswa ibhamu emahlathini nezinye ngamasamukelo kodwa khona manje babefundiswa umlisa wangasekhaya amaphumulo bafundisa ibhamu ehlathini nezingane ezincane o18 ngaleso sikhathi naye mhlawumbe no18 efundiswa no15 yayikhona ivideo befundiswa sayibona leyo video leyo ukuthi bafundiswa ibhamu ehlathini iloko afundisa lezo ibhamu nje akaphindanga wahlala ekhaya abomdlembe from lapho nje sicela nje ukusizakala ufaka amabhandi ulifakile induna zithini zithi akaqala khishwe ibhandi manje bakhulume naye futhi bathi noma bayamsabanga ibhandi eliqhamukabi asazi unebhandi elibrown ngalweni unebhandi elibrown manje zithi induna akhipha ibhandi bathi asimkhiphe ibhandi manje beya kuyena telefona nebhandi ezithiwa akhishwe nini nimfaka ibhandi angazi lapha sihlobana nokuhlobana nanaye asimfaka ibhandi thina ekhaya cha nabakazula nithi yebo akanikhuleka silweni lapha phela nigazi lapho umndeni wawo kukhulekani lapha siyakhuleka sicela usize nazi induna zakho zisihluphile ziyasihlupha siyakhuleka nduna yamakhosi yamakhosi siyacela Nkosi yesilo siyacela usizo ungenelele nawe ngongenelela ngakho siyacela bandla siyazithoba asisalali siyasaba sinane video kusho ukuthi sobulawa kufike induna ifika namadoda bafike ekhaya esalikwazini kugcwele nezingane sizele zigcwele umuzi kuthiwa sobula kuze kukhonjwe nengane kuthiwa kofa kuze kufele yangane siyacela nisisize siyacela silo samabandla ungenelele induna ifike ekhaya futhi ahlangene nalomuntu onza lobugilingwana sihlangene ingane yalagane lekhona uanti yebo indaba ezitha silo samabandla sisize indaba ezitha mawunosizo ongalwenza sihleli kabuhlungu ukube sinamandla ngabe siyahamba kamaphumulo ngoba seloko safika ngo1999 sibizwa ngayifike ngisho sinenkinga edinga induna besibikela induna khona nje sigameka sike sehla eminyakeni emibili edlule okwangena umfana efuna omunye umfana ekhaya washaya isicapha wasihlakaza sahamba sawubika enduneni induna iyatshela abayisizayo ukuthi abali-attend icala yangafika le ubaba wasukuma wathuka lamadoda lawa ayekade thunywe induna wathi nje yena akayikhuluma indaba kalwabishi akabhedelwa futhi yena wasukuma behleli wasuka wahamba asisakwazi nokubika enduneni vele thina ngoba sibizwa ngayifiki kodwa safika ngo1999 kamaphumulo sifiki lokho ngisho singenzani kuthiwa indaba yayifike ngisho singenzani indaba yayifike seloko safika siyifiki sisize
Manje khona indlela mhlambe sihambe kamaphumulo ngoba asikwazi nokuhlala lapha yana ngoba sinanduna asinaphoyisa. Asikwazi ukuthi masinenkinga sobika. Kwadutshulwa abafowethu ababili esikhaleni akaboshwanga ukhuzwayo wabadubula kubuka abantu. Kwakuntambama ngekhathi zo7 kukhanya ba ngoba kwakusehlobo. Bebuka abantu bambona ukhuzwayo badubula kodwa kazange azaboshwa ukhuzwayo. Kwanqaba ngishaba bekhona esigamekweni banqaba ukufakaza ngoba siyifiki. La phela kanjalo icala labafowethu bafa sabangcwaba. Asihleli kahle enhlobo kuleya ndawo. Asihleli kahle sicela usizo. Siyafisa ukuthutha asinayo imali. Ngcono siye lokishini mhlawumbe ngoba azikho induna namakhosi. Ngoba lapha kunezinduna namakhosi kube ngathi umthetho uqinile kodwa uqine endaweni errong kushawo ngaphansi lapha yana. Sicela usizo ndabezisa uma ungakwazi ukusisiza. Besicela nje usize into nomuntu wesilisa ekhaya akekho kuthiwa khona omunye obuzile khona emhlanganweni wathi kodwa la siyakhona ukhona umuntu wesilisa kwathiwa nawe uzofika ube indoda ngokwakho. Omunye uthena kanti uMazulu uyoze umuntu wendawo nini sekumele azachame kuphuma umuntu phansi nakuze abe wendawo ngoba sibizwa nje ngeyifiki. Kodwa sizalelwe khona. Sesizazazala ingane nathi mina ngina 28 ngizalelwe khona. Funa size sobabanini bendawo khona lapha kaMaphumulo uthini ekhaya. Sifisa ukuthutha ke manje imali engekho ukuthi sithuthe sihambe kaMaphumulo. Sesikhathele. Untuli nemidleleni. Usangithi untuli abantu bani? Hey Nkosi yami ngixolela nje sizongisikhathi. Hey Nkosi ngiyaxolisa ndaba ezithi ngiyaxolisa. Ubani induna le bani? Ukhona imidleleni ukhoza lo. Asikaze sixabane naye ngoba nanga ungakanani? Mangaphosisi Nice Tom. Akaze athatha lamathi khwishi kwasasobhaya la kunina mhlawumbe. hayi angazi kwabani sibaningi kakhulu amantombazana sibaningi amantombazana angazi. Ngani muzana ukuthi ukuthi nimdleleni kangaka lo ukhoza ndindo. Hayi asazi ngoba impela uyena lo owathuma amadoda mhlazana kushawa isicaphe ekhaya sithi siyambikela phela ukuthi na ingane encane yomfana ishaya isicaphe ekhaya yasihlakaza. Wathuma amadoda ukuthi azokhuluma amadoda yafike yawathuka indoda leyo eyayizomela umntwanayo yathi ayikhuluma indaba yenonsesi yabafazi yona yasukuma yahamba sasikhanda isicaphe kwaphela kanjalo. Thiwa kanti kudala futhi yena ukhoza ukhulu ke manje ozala ugogo ukhulu ozala ugogo lophilayo usashona ke dayina ke kuthiwa wake waphephukelwa yindlu meyipheshukelwa yindlu wayobhalisa zaphuma into zaphumela kuyena esayikhansela kuyoba ikhansela umpharanyana wayazaphumela kuyena ugogo meyilandela waphuma ivoucher waphuma nezingubo zokulala wangakuthola bafike bathi hayibo sesakunika sakunika usibani ugogo waya khona ehamba naye ke manje wathi hayi asambe bafike bathi hayi sakukhipha wathi hayi yena wadideka ukuthi akuhambise kephi ngoba phela kufike kubeka AmaZulu bese kuba ugogo lo simshoyo wangahambisa wathi uzokuletha lokho ugogo kade esithanda ukusho kasikwazi ke lokho uthi ugogo lokho wathi uzokuletha lokho akakazi nje asithandi lokho safika nje ekhaya ngoba vele futhi kumuntu wesilisa ngabe siyahamba manje asinayo indlela asinamali asinalutho. South Africa naloku usizi niyaluzwa into ke enokungithutha nokuyibuza wona yazi ukuthola lezi igameko zangaphi nasemakhaya uzothiwa kungena abantu badubula abantu endlini kwabulawa imindeni nezingane bese niyayibuza bekwenze njani singabi nezimpendulo nabo futhi abantu abenze lokho thatha baboshiwe sesiyobona sekuvela ku TV la nje sekuthiwa gijima nazi ikhulu lezi ke zikahulumeni seziyongcwaba lapho ukuthi kubulewa abantu but ke uma sezivela nezinsongo abantu besaphila bezisholo kufika nabantu nansi ivideo niyayibona kufika nabantu bezosabisa abantu besimame nezingane emakhaya kanti lesihlava seGBV siyophela nini ngane zakwethu uma kusanamadoda acabanga kanje ukuzohlukumeza abantu besimame bengenze lutho ngoba phela uyazi umenzi walonto noma mhlambe umsolo wakulonto le abamsolela ngayo but still kuzohlukumeza abantu abengamthumanga abangahlangane nanaye mhlawumbe ukuthi bazalana naye but uyayekwa yena kuzohlukumeza abantu besimame asazi ukuthi uhulumeni uzothini. Ngiphinde futhi ngizwakala ukudumala nje kakhulu ngamaphoyisa khona kaMaphumulo abantu besimame sebefikile nesalukwazi sibezobi ukuthi bahlukumezeka but ke naba bathi anisizakalanga emaphoyiseni. Hayi cha emaphoyiseni silokhu seyangabe sangala sigcina sesihambile kodwa fonile manje kuseni athi asize solanda iphepha ingane ihambile ke esekhaya athi yolanda iphepha akasazi ngoba sikho ekhaya njengamanje iphepha nalo bebe mhlambe i-protection order another discussion of another day issue le protection order because uma kufika abantu ebusuku bezonihlasela uzobavimba ngephepha nizophepha iphepha bese ziyabaleka igebengu
yikho leso abantu abaningi befa benayo bebulawa benawo lama protection order lawo. Icala bakunqabile-ke nje ukulivula bazivulelanga. Okay, induna ngathi mesuke ekhaya ugogo wayithuka-ke seyiphuma-ke zahamba zovula icala lokuthukwa. Icala lokuthukwa livuliwe police station kodwa elethu lokusatshiswa sihamba nanevidiyo esho umuntu ekhuluma yena uthi so ethi abantu bakamufi bazoza bezoyibulalela thina zange sivulelwe icala. Ngathi ngingathola abanganisiza nemuve ngoba secacile ukuthi kuleya ndawo niyacwaswa. Lokho safika nje siyacwaswa sifiki nje lokho ngisho singavula icala asathendwa njengoba ngitshela ngisho abafowethu ababili abadutshulwe esikhaleni akaboshwanga umuntu abadubula kodwa kwakubona abantu hayi umuntu oyedwa abantu bendawo babawona kodwa akuboshwanga umuntu njengoba lishona nje asazi noma kuyosasa selukwazi siphila nekhaya nani nibela khona ekhaya manje. Yebo siyekhaya masisuka la asazi noma siyozo okunye kusasa sesinibona emaphepheni la kosolezwe nasemalangeni ukuthi kushayo kwabhujwa mhlawumbe emndeni wakaZulu kamaphumulo asazi siyozwa kuphi kodwa ke siyathanda naNkulunkulu nakuhulumeni ke lo Nkosi yami ukuthi akasukume phela alele nabantu besifazane sithembe ke mhlawumbe ukuthi nayo inkosi yesizwe undaba ezethu umphembe iyokwazi mhlawumbe ukuthi akasukuma bheke ukuthi nakho ezweni lakhe kuvela isililo sabantu abesimame bekhala ukuthi bayahlukumezeka bahlukumeza abantu besilisa ezweni sakhe ngoba siyathemba ukuthi abantu besilo amakhosi abekele lokho ukuthi abheke abantu besilo kungabekho abantu abahlukumezekayo nasisilo singabanye kubantu abaphakame kakhulu ezweni ukumelana nesihlava se-GBV nokuhlukumezeka konke nje okubhekene nabantu besimame nezingane but uma sesekwenzeka-ke ngaphansi kwezwe lakhe kanje kuqhubeka sebevele abantu bakhala esesingasho-ke nathi silibeke njengenhlangano ithweni ukuthi uma kungase kube khona okwenzakalayo okunena sekuzwe kusasa siyacabanga ukuthi nabo ufakazi bukhona nohulumeni usiyokwazi kufuneka abhekane nobani. Yebo siyabonga kakhulu nje ukuthi sitholele lithuba ngoba nathi besisaba ukufa kungaziwa njengabafowethu bafa akukhulunywa ngalutho ngoba kwakufa isifiki endaweni yabantu bakhona bathula bangafakaza banqaba ngisho ukufakaza babekhona kuleyo ndawo leso sigameko nathi sesibonga ukuthi sithole ithuba lokuthi ke thina sekufakaza amakhamera ke namavidiyo lawo esiwenzayo uma ngabe kukhona okusehlelayo siyathemba inkosi yethu uNtuli ukuthi izobayala induna zayo ukuthi ngoba abantu bayavuma ukubabeka endaweni yakhe uNkosi uNtuli ababamukele mase bebabekile umuntu angabi isifike ezebe neminyaka ewu50 eyisifiki aloke eyisifiki nje kuze kuphela iminyaka ewu50 abe nempunga eyisifiki enga-athendwa indaba yakhe ngoba akazi ugogo wakhe nomkhulu wakhe siyathemba ukuthi uNkosi uNtuli mayibona lokho uzozama ukuyala induna zakhe ukuthi abantu mabebamukelile babakhisa babaphathe kahle. South Africa siyabonga. Lakho lokuvala Ntombi. Hayi siyabonga nje kakhulu uthwele lithuba leli ukuthi sikhulume kanje noma ngathiwa sekwenzakalani kuthina kusho ukuthi sekube khona kube sekukhona ukuthi hayi qondana nobani. Cha siyabonga sengaze nganibone lokho lisibhole sesemarisburg. Ngiyathuka namanje lokhu ngilinde ethini yabona manje bangilindele emhlanganweni. But bese nginikhohlwa ngokunikhohlwa mina kanti leyo ukuthi identification yafona nisela futhi beniyo qhuqa amakhaza kuze kube leyo. Siyabonga kakhulu bani. Ukuthi sixakeke ngempela. No siyabonga sikhoneka lokho nje ukuze ikhalo zabantu ngenhlangano ithweleni ukuthi ungathuli njengoba lithi igama lithweleni ungathuli. Khuluma mhlawumbe usizo liyovela. South Africa ilokho wona lokusizike labantwana bakwaZulu. Niyaluzwa ukuthi zababhekena lokuhlukumezeka behlukumeza amadoda endaweni yakamaphumulo ngesimo esenzakalile endaweni kodwa sekuthinteka bona njengamanje bengahlangene nodaba abasalala ubusuku bahlale bebhekile because kunamadoda abahlaselayo kodwa bona uhulumeni umile uthi GBV phansi nayo jabisayo ke namaphoyisa wazange abasize sebefikile even nakona asazi ukuthi ke sibheke lelizwe liyo banjani kusasa siyabonga njengenhlangano ethweleni nisale kahle emakhaya.